uPaul Mashatile ulibangise ePitoli komkhulu bukahulumeni. Isigungu esiphezulu seqembu elibusayo phecelezi iTop 7 isivumelene ukuthi Iphini likamengameli weqembu Mashatile makabuyele kuhulumeni aphinde abe yilungu lesishayamithetho kazwelonke. Isifundazwe iGauteng isihlele kabusha uhlolayo labantu akumele beye ephalamende bambeka phezulu uPaul Mashatile njengephini likamengameli weqembu ukuthi abe yilungu lesishayamithetho kazwelonke. As the leader of the ANC and branches of the ANC have affirmed him to be the deputy president. Remember, when he was treasurer, it was full-time in the Little House, so they have to be pulled back from parliament for him, because he was a member of parliament. We had to pull him back from parliament to be full-time as the TG of the ANC. Now that he's no longer in a full-time position, we're just rectifying that and taking him back to parliament. UMashatile akuyena yedwa usopolitiki waseGauteng obuyela kuhulumeni kazwelonke. Lwayiphethe ezokuthuthukiswa kwezomnotho esifundazweni saseGauteng, uPaul naye uyabuyela kusishayamithetho sikazwelonke. Kunamahlebezi athi uPaul kungenzeka abe ungqongqoshe noma athole isikhundla sokuba yiphini likangqongqoshe njengoba akhethwa njengelunga lesigungu esiphezulu seqembu elibusayo. Exactly the same as well. Remember, Paul was a deputy minister, so was part of the national parliament. And now that he's in the NEC, we felt that we should also take him back to national parliament. And that's the reason why we're making those amendments. Lo ayiphini likamengameli we-ANC uDavid Mabuza wagqemeka udume lengozi enqungqutheleni yokukhetha ubuholi ngozibandlela lapho ahluleka khona ukubuya njengephini likamengameli. Manje ikusasa lakhe limfilipi. Kubukeka ngathi uPaul Mashatile uzosithatha isikhundla sakhe kuhulumeni njengephini likamengameli waseNingizimu Afrika. Ngingosamkele Maseko ngibingela izindaba ze-SABC eGoli.